Mfowethu ake sikhulume ngomona. Umona isitha esibi ngoba isitha esishaya umnikazi. Lela mfethu kunabantu abaningi abangaphumelele namhlanje ingoba bashawa izinto zabo, bashawa umona wabo. Lalela kububi bomuntu onomona kagcine ngokubamba inhliziyo noma ngokuba buhlungu ngenhliziyo, kodwa ugcine ebantu bethi mebeqhwaba izandla yena becabanga ngamthathapha umngoma noma ugobela ongakwazi ukushabalalisa imizamo yozamayo. Nayi-ke le ngiyithanda khona. Ngiyithanda ngoba mengabe usuhambile kwawasebenzisa lezo zinto uthi uvimba impumelelo yomuntu, kanti lowo muntu unoNkulunkulu. Angiphinde uthi uyovika izinto zomuntu uzivala, kanti uyovala izinto zomuntu onoNkulunkulu bese-ke yavika uNkulunkulu. Once sevikile uNkulunkulu zonke lezo zinto zibuya seziyishoti sezisa kwena. Amandla aso sephindaphindeke kaningi sezoshaya umnikazi. Uthi uyahamba uyosebenzisela umuntu kanti umuntu unedlozi elinamandla. Uma livika idlozi zonke lezo zinto ziyobuya seziyishoti ziphindaphindekile ziza kumnikazi. Uthi uyenza wenze umuntu ovela oziqinisile naye ngemithi yakhe. Uma zibuya lezo zinto zibuya seziyishoti seziza kumnikazi. Ungakhohlwa ngithe abantu abaningi fanele ngabe kade baphumelela kodwa bashawa yizinto zabo. Ngawe qaphela ke namhlanje ukuthi uma ngabe unomona umaintaina kanjani, ngoba mohluleke ukumaintaina lo moya wakho uwona ozodestroya wena kanti udestroya abanye abantu.